Umhlongo mina umdidiyeli wamabutho esilwa ngonyama endlela mithi yamakhosi. Ukuba khona lapha namhlanje kuwusuku olubalulekile esizweni nase-South Africa yonke nje ukuthi silapha kwi-province yase-Gauteng sizo-celebrate noma sizogubha usuku lomkhosi weLembe isilo sakwaDukuza. Isilo sakwaDukuza-ke empilweni yesizwe sonke sikaZulu isilo esinomlando nobuqhawe nesibindi esenza isizwe sodwa sabakhona sabumba sahlanganisa zonke izizwe ezazikhona sabumba isizwe sodwa. Lowo muzwa nje namanje usekhona ngoba unqoba kwaso sakhe isizwe samaZulu yikho esikoleni uba sibe lapha namhlanje. Sizobonga kakhulu kwindlulamithi yamakhosi ukuthi isivulele ithuba lokuthi sibe la eGauteng. Sibonga kakhulu kwindlulamithi yamakhosi ukuthi isebenze ngokwazi ukuthi ihole isizwe esidinga ukuthi sibe namasiko sigcine imikhosi yonke ngendlela ephelele. Ake sini-update la. Niyamkhumbula uMhlongo. Ubaba uMhlongo lona uSipho Mhlongo, umdidiyeli wamabutho kwaZulu wonke jikelele. Nansi-ke update. Engena manje zithi uMhlongo usexoshiwe. uMhlongo usexoshiwe esikhundleni sokuba umdidiyeli wamabutho kwaZulu. Akaseyena umdidiyeli wamabutho ubaba uSipho Mhlongo. Nangu lo owayengibizela ama-media briefing onhlaka production namantombazana angagezi laphana ehamba ekhuluma ngami laphana konhlaka production. Usexoshiweke bengilindele phela ukuthi onhlaka production bazobuya phela bazoni-update ngoba ibona ababegugusheka nobaba uMhlongo lana benza ama-media briefing bethi bazama ukufunana nami. Imxoshileke indoda le ayethu uyayilwela ethulwela yona against mina, imxoshile njengoba sikhuluma nje usewumuntu phaqa, akaseyena umdidiyeli webutho likaZulu. Uxoshiwe uSipho Mhlongo. Kanti-ke bonke laba ababekade bezwana noButhelezi, ubaba uButhelezi, ubaba uMangosuthu uButhelezi, bonke labo ababekade besondele eNdlunkulu ngenxa kababa uButhelezi, engena manje zithi baxoshwe bonke. Baxoshwe nje bonke laba ebebesondele esilweni ngenxa kababa uMangosuthu uButhelezi. Kusukela kumdidiyeli wamabutho nabo bonke laba ebebekade beseyikhundleni laphana besondele eduze kwesilo behlangene laphana benza o-media briefing bethi bazama ukufunana nami, bengisongela bethi bazongiqondisa, bazongithintathinta, bazongibulala, bekhipha o-20,000 beyiteki bethi akufunwe mina. Bonke ubaxoshile lo ababeyitshela ukuthi balwela yena, ubaxoshile bonke. Awusuka nini yeka. Izodlala iTV. Wathinta uMakhanya udakwe yini? Wathinta uMakhanya udakwe yini? Wathinta uMakhanya udakwe yini? Wathinta uMakhanya udakwe yini? Nginhlula mina. Awuyadlala. Mina ngingqongqe engqondongqonde enqoba ngokukhasha kuqala ogqokweni. Ibaqobela amaqatha aseqolo maqede baqhaqhaze. Nina izibongo zami zi-interpreteka phambi kwenu. Izibongo zami incazo nje ukuthi zisho ukuthini ezami izibongo. Ziya-interpreteka nje automatically phambi kwenu. Inini eseningachazela mina ukuthi zisho ukuthini izibongo zami. Nina seningangichazela, nina seningabhala incwadi ngami nina.
nichazele nje abantu abangazi ukuthi zithini izibongo zika Max umfoka Makhanya. Nina seningatolikela abantu ukuthi izibongo zika Max umfoka Makhanya zithini, zisho ukuthini. Ya. uSipho Mhlongo uxoshiwe kwathiwa gede endlunkulu phuma ebuthweni likaZulu akaselutho. Bengithi nje angini update bakwethu kuloko ukuthi ningasali ezindabeni ezivutha be. Thank you. Hello Mzansi, welcome to Mkosasa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. This is Max Makhanya making fun of Umhlongo lo bekamdidiyeli wemabutho akaZulu. Siyatho ukuthi Umhlongo and Max Makhanya bebangava njengoba uke wabanjelwa nane meeting. I think bebase Protea, bebasamwe man some of the hotels lapha eThekwini bakhuluma ngaye uMakhanya ngalesikhathi Makhanya loku athuka uKing Msuzulu ne. So asho nje ukuthi lo mfana uyafuneka lula kwenda koku wrong. So now that uqoshiwe uMax Makhanya he is so happy ke sana, saying ukuthi kungani phela nyalo bangabuyi batotshela abantu ukuthi so uqoshiwe njengoba bambambela ama meeting yena bathi uyafuneka ngokuthi uzelela Msuzulu. So he's so excited ukuthi finally uqoshiwe Umhlongo. Ujabule uyafa nje uMax Makhanya wenda video lapha ku TikTok telling people ukuthi bade wathi ngiyani update ukuthi kwendakalani, ngani update ukuthi laba bebalokhu bangibambela ama meeting babadala amahotela ukuthi kuyokhulunywa ngami uqoshiwe. He is fired. So bekaluka hleka nje lapha ku TikTok ubona ukuthi hayi ujabulile njena Max Makhanya ngokuthi Mhlongo uqoshiwe akasasuye umdidiyeli wemabutho akwaZulu. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'm signing out. Goodbye.